ngendlela efanele ngoba ngitshela ukuthi yabo babekhuzwa abalalelanga nasendleleni sebengojika nelanga bathanana nelanga bajika nelanga sebefisa ngathi impilo ngaba imanga bebeqamba amanga impilo iqiniso kayimanga esikoleni babegoloza bekhipha imbese bethi misothisha ukubaqophoza namuhla ikusasa labo selisemaweni liyagobhoza uma behlangana nasendleleni basicela ukuthi ubhobho sebekhophoza wena kuma ubungasebenzela ukuphasa uziyeke indlavini sitshala amakhandaza ahlaza ensimini kodwa sizovuna einsukwini ngale nkondlo kiziqaphela onezidebe uzongilalela walahlisa impilo yakhe izophela babe bahle eqala unyaka begqoka ama uniform kuhamba isikhathi bakhodla ukuthi baqhamuka where they came from abanye bahamba bengazinani ukuthi bazodlana ekseni kodwa ibona abahlupha esikoleni nabanye hlukanani nokusichomela ngokuthi nani emakini sifuna ukwazi ukuthi nani emamakini othisha bamosha isikhathi ya hlukanani nokusichomela ngokuthi nani emakini sifuna ukwazi ukuthi nani emamakini othisha bamosha isikhathi bephethe nochoki ingane zogijimela indlela emfishane engakhokhi esikoleni safike safundisa ukuthi yini centimeter emgwaqeni bathi mawufuna isenti meter siyabonga Mpungose. So njengamanje sicelo kunenye into kanye article ekade ngiyifunda ephephandabeni ukuthi uthe mawufika komunye umngcwabo obukade ukhona kaMashu ngoba kumele sibuye sikucacise sicela ukuthi ngikuzamile nje ngempopho kahle kahle wena ubusuzinze kaMashu la ufunde khona zonke lezi zinto uthe mawufika lapha emngcwabeni uzokhulumela insizwa enani kade nifunda nayo lapha esikoleni but wakwazi ukuthi ukhulume ngendlela eyisimangaliso ngibone uzwenza ngisho nama headlines mangade ngibuka lapha ephephandabeni engengikwazi ukuthi ngidalule uthini mawuyibeka kanjalo bafutheni mawufika ukukhuluma nabantu lapha ngafika kasho ngathi mina uNkulunkulu kuphela omazi eseyihluli mina ngimaze ngakahluli kusukela esikoleni bebegqoka amashethi banyusa iziphika makufika bona kogogo bekuvuka iphika isikole wasiyeke isikole wayiphika nabangani wayephika nabangani futhi engenanda abevunywa abangani phela ube izinsizwa siphelela isipindu besiqunga manje isikhathi ubene kuvuka iqunga manje ke nakasona ngenkulumo enyameni umbese ubeka uphinda kuphuca ukuphila ngempilo yakho bekunikisela engamili inhlokosela emphakathini bebaziwa njengamasela bebehlangana bahlukana emenhlangano ubuhlukana abashaya ikhona bephila ngesiqubulo sokuthi ngiyofa la ufa khona bephila impilo yokubaleka emhlane bebelethe iziqalekiso zokuthi ubugebengu ngakhokheli bakubona abanamehlo namhlanje ke iziqalekiso siphenduka iqiniso yize bekumnyama kepha bambona amehlo kwanje sithi iqubula sabangani sithi ngifana ufa khona ayikhona lapho khona abangani bakhe ekufeni kwakhe babekhona behlangene nezitha shuthi umngane uyisitha isitha somngane okanye isitha siyisitha ngomngane angani bonke bahlangana ngayo kwesibaya bamkhandela uzungu ushawe ngeziduku zakhe waphefumula ngenxeba walala ngenxeba umndeni usuyolala ngenxeba ebumnyameni waphelelwa amandla njengomshini osebenza ngelanga ubesayisona ukufa kudlali ukhumulisi yalo zabazali wahlolela abadala wathi uzosimela ugodo oludala wathi sabangani obafanga ngaphakathi kuye bamudla ngaphakathi okomuhle udlugodo namhlanje lifile kugodo oludala sikhuleka kwamdala zinkosi yamukela lolu godo oludala seluza kuwe yamukela umphefumulo waleli seluza kuwe ngoba Nkosi emhlabeni ube yisoni njenge TV ehlihliza ubefuna ukugqama ngoba befuna ukubukwa ubengazi bazomcisha namhlanje isifundo usifundile ukuthi ubugebengu ngapholela empilweni kepha bukholele ekufeni ngoba namhlanje kuseni ubephika nabangani manje impilo yamphika ngani phansi kwama street lights umzimba wala lapha kwesithunzi ilanga lokuphila lamshonela seli mathunzi ubengazi ukuthi izinto zizobheda ubuhlungu obuhlukanisa umphefumulo nenyama impilo yamkhunyuka umzimba walala umphefumulo wanyuka washo usicelo wathi life movie eyakhe iphelile kamagama seyanyuka ngesicelo Kalo ngezwe mawukhuluma amazwi akho akhulumayo but kuyinkinga kakhulu ukuthi ukhulume nomuntu ongazange lithola ithuba labantu abafika bazokhuluma naye kusenethuba kusenesikhathi bamtshela ukuthi wayifanele ukuthi enze kanjani you understand that ngisho so njengamanje kunomuntu okhona ofunda isikole kunomfundo sibuka lapha kumabona kude oshoyo ukuthi lezi zinto ezishiwa yilamajida okanye engikholwa ukuthi ongakhulunywa ithina kuyena angakuzwa kangconywana mhlawumbe kanjani mhlawumbe sithi ukukhuluma nomuntu ofunda umatric njengamanje simqhuquzela afunde izinto ngendlela kuyiyona ibona njani lapho bafumana bafo ungasho ukuthi selidumela eMantsumpeni akusekho ukujiyela emva kwendlu ithi yakuthatha ukuphila okanye usha nendlu njengokuqhuka isukile iqala izovuna okutshalile selidumela eMantsumpeni akusekho ukujiyela emva kwendlu ithi yakuthatha ukuphila okanye usha nendlu njengokuqhuka isukile iqala izovuna okutshalile mntana mfunda uye esikoleni hluka nokusiqhenyela nokusipensela ngoba exam uyobusudla ipensela uhluka nesport namajoint mntana mfunda uye esikoleni hluka nokusiqhenyela nokusipensela ngoba exam uyobusudla ipensela uhluka nesport namajoint ngoba ngonyaka ozayo uyobusuphikwa point
matric phoyini ulala ungafundile uvuke esense uthi matric wena futhi usifuna la isiphetho sakho sa matric kuyethe kubheda bese this is life yabheda hayi bhedi abadedi kweno sugar daddy sithi noma sikhuzwa uthi awuzwi ithama noma oledi ukube nginguwe ngabe ngizibamba ziyaqina ke uzogcina ngabe ngifunda ukugcina ngomqondo kuyagcina ngoba la sesikela amajika abafosi ngakwazi usiphinde simphindele ayizwe kahle umfundi lalela lapha ukube nginguwe ngabe ngizibamba ziyaqina ngethi uzogcina ngabe ngifunda ukugcina ngomqondo kuyagcina ngoba la sesikela amajika ngakho ke sathana sisithu sakho sokujika amajika ngoba sedumele emantsupeni akusekho kujiyela emva kwento ithi kuyakuthatha uphila ngishaneldu njengoqhuba usuqala uzofuna ukutshela amahlathi aphelele umatric uqalile ongaqala ukufunda akaqala lini siyasikhathi sokuqobela ushaye phansi macane zokopela siyasikhathi sokuphuma kwethukuthu ongafundanga uzojuluka noma kubanda wena sokukhipha umkhovetshela kudlala ngamateam legends usuku wedwa ingitshela ithi sigadile ephepheni ufike emgaqweni sithi sigadile ephepheni ungabhaleli ukugcina icala bona ntanga bephuma la ujaka ukushesha uphuma ephepheni izimisele ukuze kuphela kwanya uzophuma ephepheni bafundi la ngizonifisela inhlanhla kodwa uma ungafundi unyaka wonke esikoleni ungalibhadi lenhlakweni iphenduka ibhadi ngoba sedumele emantumbeni akusekho kujiyela emva kwento ithi akuthatha ukuphila ngishaneldu njengoqhuba uyiqaqa uzofuna ukutshalile siyabonga Mpongwasa. So njengamanje ke ngenzeka ukuthi ngempela izinto esisuke sibhala noma izinto esisuke sikhuluma ngazo akuzona ngempela umbukeli ekhaya because umuntu okhona la ngiyacabanga ukuthi uye omunye abantu abayipresenta eNingizimu Afrika umbuzo wakhe ukhona umuntu ongakwazi ukuthi umlekelele. So njengamanje ngiyacabanga bakhona onombuzo noma onento afuna ukuyisho aphakamisa isandla mhlambe ngiyanika ithuba lokuthi ukwazi phamisa isandla nje phamisa isandla sakho uma kunombuzo okhona ngisacela ukukhomba hayi ngekukhombe mnumzane ngicela ukukhomba umfowethu lapha asukume nje asho igama lakhe nesibongo bese esipha umbuzo wakhe sikwazi usireply kuona. Ngicela ngikubingelele igama nguSunday ngwamsibi sibongo. Umbuzo wami uzoba short and simple bese kini siyabonga no Stella. All right. Ngokwazi wami kudala ngilike nginazo enkondweni and nilibe nikhuluma indaba yokukhipha yona le DVD nibe nithi nizokhipha postpone kwaze wafika na last year beni finalize ukuthi nizokhipha na next year. So ngicela ukwazi ukuthi yini enenza ukuthi decide ukuthi u2016 ishosho wani ukuthi nayikhipha le DVD. All right, ngicela imshali khulu igqome ngombuzo wakhe siyabonga kakhulu. Umfowethu uthe ubani umfowethu igama konje? Sunday ngwamsibi. uSunday wakamsiko usonto siyabonga kakhulu usonto sibonga kakhulu usonto ngento asethe wayithola ngokukhulu ukuyithoba Sunday into esiyibukile njengamanje ukuthi uhlale kwesinye isikhathi mawumuntu nasempilweni lokhu postpone izinto enye izinto esike sakhuluma ngayo ukuthi into uzoyenza kulonyaka nakulonyaka uphinde uthi uzoyenza ngaloya nyaka so sibonile ukuthi kuyomela ngisebenze kusakhanya ngikhohle unyaka ozayo ngoba makithi ngiyobona ngonyaka ozayo nangonyaka ozayo kuyobe kunonyaka ozayo wehe hamba nyaka ozayo emqondweni semaphusheni naseyifisweni kuyomela ngibonyaka ozayo ngale nkonto ngivuse ubumnyameni ngithi nyakaza yo ebini kuyomela nginikeze umdali wasidalayo ngoba uyena lapho kwazi ukusibhekelela kuyomela ngisebenze kusakhanya ngikhohle unyaka ozayo ngoba makithi ngiyobona ngonyaka ozayo nangonyaka ozayo kuyobe kunonyaka ozayo wehe hamba nyaka ozayo Nkosi yami endleleni zami ngenze ngihambe ngalokuthi ngibheke emuva ngoba imuva lingangiphindisela emuva kodwa ngakhohle ukubabheka abangemuva ngibasize mabehluleke ukumuva ngoba ngaphambili ufanele kumsizo ngemuva ngoba nophambili kuyena bakhona abaphambili okusho ukuthi ophambili kwabaphambili na usele emuva hayibo kunendaba eniqeda kuyithola kamuva uthi bonke labasicisha inqubekela phambili kwabona abangemuva umdali kuphela phambili the rest ilandela ngemuva kwamina ngabadlula uma ngamuva babe ngemuva njengoba ngabadlula abangemuva ngakho kuyomela ngisebenze kusakhanya ngikhohle unyaka ozayo ngoba ngithi ngiyobona ngonyaka ozayo nangonyaka ozayo kuyobe kunonyaka ozayo wehe hamba nyaka ozayo siyabonga Mpongwasa. Ya umthetho wami mange ngabuza umbuzo nje mina ngivele ngiphendule ngayo ngalendlela engiphendula ngambukele ekhaya njengamanje sicelo ngiyacabanga ukuthi kungagcini ngempela sibuza umuntu oyedwa mhlawumbe makhona futhi abanye abanembuzo ngiyacela baphakamisa izandla mhlawumbe sicela uzophendula wena mhlawumbe umbuzo olandelayo kuthi angikhombe sikhethele bafo sikhethele mshayele enhlombe ukuthi ukhethiwe yazi ukukhethwa akwanto nokuphakamisa kwakho into engikhombisa yena ukuphakamisa kwakho ubamisa useklasini ngiyanibingelela bafowethu igama lami ngusibonga siyabonga umsebenzi wenu bawethu uyancobeka negalelo enibe nayo kwi-poetry siyanibona nikhula niyaphambili kodwa manje kukhona umbuzo engifisa ukunibuza wona ukuthi emphakathini esiphila kuyona kunentsha othola ukuthi izinto eziningi mhlawumbe inamaphupho abafisa ukwenza
kodwa bagcina bangasawenzanga mhlawumbe abanye balibele zidakamizwa and so forth. Ngifuna ukuzwa ukuthi yena iyiphi indlela eningazama ukuthi nisikhulumele nabo ukuze bakwazi ukuthi umuntu into ayifunayo agcine kwazile ukuyithola kusanesikhathi. Siyabonga kakhulu ngendlela esimangalisi, siyabonga kakhulu kumfowethu uSibonga osethe wasukuma noma sengimkhohliwe uSibonga noma engayishongo, siyabonga kakhulu kodwa kuyena ukuthi sukumile wabuza umbuzo omuhle ngendlela esimangalisi. Sicela mhlawumbe ngakwazi ukuthi ureply nomphendule kuyena. Ukhuluma nje nomuntu omusha ngamtshela ngithi khumbula izolo kunamaphupho ofuna ukwafeza kusasa amakusa manje uvinjwa yini khumbula. Izolo baphendulile mabekubuza ukuthi ufuna ukuba yini khumbula. Izolo kunamaphupho ofuna ukwafeza kusasa amakusa kwahlwa walala kwasa wavuka sekuyikusasa waphinde wabiza ikusasa ke namhlanje. Lokho kwenza ukuthi usuku lishintsha kabulele ukubona ukufika kwekusasa nokuphela kwenamhlanje. Mina izolo angilalanga bengibhala lenkondlo phakathi kwamabili namanje ngisabheke ngawa izolo amehlo shuthi ngokumhlaba ngamehla izolo ngiyabona ukuthi namhlanje yena lokubiza ngekusasa izolo soka lenkondlo ngiyakuvuza emaqandeni isikhukukazi iqhude likhalile ilanga lokufeza ngokubo selifikile awusebenzi kani uthi ulinda isikhathi sakho esakhe isikhathi sikakafiki kancane usaqala ngiphi isikhathi iwash lami lisele emuva. Lobu ke ufazi bokuthi isikhathi sishiya ngisho iwash malithithiza wena singakulindelani mongasebenzi namhlanje kwikusasa uzolindelani sebenza kusene isikhathi ngoba kusasa uzobusukhala ngesikhathi uthi isikhathi idliwe yinja vele umsebenzi wanje ukuthi into echithiwe ngoba isikhathi nesichitha ngokuchitha isizungu niqambelana amanga nithi ngiqhuba usuku ukhohlwa ukuthi into oyiqhubayo usuku ngemva kwayo kushuthi ziyakushiya izithuku uzongasebenzi namhlanje bese uthi impumela lento umntakabani usho umntakabani bese uthi izithukuthuku zabo khumbula emhlabeni indoda ithi izithukuthuku zayo uvune okutshalile uyahlekwa kuzenzile asamkhaleli nozumekile simbuza ubelalele nontanga kudala bevukile ngoba iphupho liyohlala liyiphupho uma umnikazi esalele ngusicelo mpungo sekuyabona. Ngiyacabanga ukuthi uphenduleke ngendlela eyisimangaliso insizwa yakithi lapha ibikade isukume kuthi uSibonge sekukhohlisa isibongo sakho insizwa yakithi ukuthi wakabani kodwa mhlambe ukuqhubeka nohlelo sisebenze ngendlela ekuyiyona yona mhlambe ngiyacabanga ukuthi sasalele imibuzo emibili bese siya ngase kuyivaleni indaba yethu asathi imibuzo emibili bese siqhube ngendlela yethu ngacela nje mhlambe ukuthi siphinde siphamise izandla makusekhona abasene ngicela siphamise nje izandla phamise makhona ayi ngathi ngibona lo yababa nangi awubaba engimbona. Anginibulise nonke emphakathi nginibulise nani bafana bami lapho ngaphambili. Yinto into eniyenzayo. Ya ubaba uZondike lo ambambiza ngosikhwiliphambana. Ngoba wayephambana nazo zonke ezinye izinto. Bathi abantu beyale yena beyale. Namhlanje futhi ngizophambana na. Kodwa ke ngingakaphambani noma ngimbeke iphutha ngizoke ngifaka umbuzo oqala ukuthi ke senikhulumile ngala mkilingwane yeni enisho lapho nisibiza ninompungose ninabafana bampungose ngikhanselwe kanjani ayisiqale lapho ngikhanselwe kanye noma ngikhanselwe ngokushiyana naphiwa ingqondo efanayo noma naphiwa ngokushiyana yini nazi into eyodwa ngesikhathi esisodwa esifanayo endaweni efanayo. Yabona umbuzo wami ngiqonde wona lo umbuzo wami wangempela senishilo ke lenkondlo zenu ngiyazizwa zineyalo niyalile igenge encane niyalile igenge esikole nasiyala sonke kodwa kukhona thina esinenkinga esilala singadlile esidla imbuya ngothi ningasiza thina ningathini ngathi sihlupheka singakwazi ngisho ukubeka iplate etiyeleni omunye umama waze wabilisa amanzi eziko ukuthi ingane lezibona kubila lapha endiko zithemba ukuthi hayi umama kuzovutha ukudla zidle zilale singadlile ngithini ngalabo hayi ngicela umshayeli khulisa bamzana yabona sabe siyaqhubeka ayi uyinkinga ubaba uZondi ubuza umbuzo uzungibona ngempela ukuthi ngasasizini ngitakubuze kuSkhwiliphambana siyabonga kakhulu kubaba ubaba uZondi uSkhwiliphambana uzwe kahle Yesu uSkhwiliphambana uthe maye ubuza ngempela umbuzo wakhe ngiyacabanga sicela ungakwazi ukungishotinishela ungiphendulele yena sibe sisazoqhubeka ngendlela ekuyiyona mhlawumbe ukucacisela ngempela baba uZondi ukuthi uyiqinisekisa kanjani uyibuyisa kanjani ithemba ngendlela ekuyiyona sicela angithi kuwe baba uZondi vele singamadoda okwetho kwezandla sibamba siyayeka okwetho kwezandla sithatha siyabeka ukuba kwezinyawo ngabe kuyabaleka kodwa singamadoda siphiwa ngubugwala thina impilo siyoyibamba nomishisa siyoyibamba nomisinda baba uZondi kwasho bani ukuthi impilo izobalula
ndoda vuka musukulala abantwana bayakhwehlela badinga udokotela ku sinda kwehlela kunzima nyukela abantwana bekhalela ungekho ushukela ikati lelezika linakusukela uyonana kubeni nifunda ukuzimela uyolala kubeni usizenzela uyokhala kubeni usizulivumela kanti ke banini ikhala ke banini umhlaba ukuhlaba isipeletu uphila ngesikweletu khokha isikweletu ngesikweletu samanzi nogesi isiphilitile ibhilimile kodwa kwena impilo imile kusinda kwehlela kunzima kuyanyukela abantwana bayakhalela ukushukela ikati lelezika linakusukela uyonana kubeni nifunda ukuzimela uyolala kubeni usizenzela uyokhala kubeni usizulivumela ngoba engqondweni nasezandleni awulimele kodwa ithuba lomnotho ngalazofika nini ulimele shuthi ulimele ungalimele ngaphandle ngempilo kumele uyiphile impilo ingimele ngisukubuka abantwana nempilo ehambayo neyakho impilo ingimele awuye kubalisa kube nini usikhohlisa ngokuhlala phansi bese lakho ithuba lizofika ngoba isonto liyajika hey alijiki isonto umimoti imile nemali ayikazimile emafina iyona imana abantwana bayakhohlela badinga udokotela sinda kwehlela kunzima kuyanyukela abantwana bayakhalela ukushukela ikatile lezika linakusukela uyonana kubenini funda ukuzimela uyolala kubenini usizenzela uyokhala kubenini usizulivumela kanti ke banini ukhala ke banini umhlaba ukuhlaba isipeletu uphila ngesikweletu ukhokha isikweletu samanje nogesi isiphilitile ibhilimile kodwa kwena impilo imile hayi namhlanje uzovuka ungabusala la inhlupeko oyishiye uthi sala la usizima ngaselifuni namhlanje uzolwana wena ngesazi indala namhlanje uzolala kanti ke banini uqhatha usizi kuyinhlupeko nendlala kubangulaka namhlanje kuba ngolaka uqosha ikati ezikultshethu alikhona nina ubuyisela izinto ngononina bese uyakhuleka umdala emkhuleko uyayifeza kusasa lokho kusawuzovuka uyofesa kuyoba nini unanubisi funda ukusengela kodwa ayikho ke inkomo yobuthongo impumelelo ifana nani madoda iyavukelwa ukusicela Akizwa angibange ngisayizwa ke angibange ngisayizwa mbukeli lapha ekhaya ukuthi impumelelo injengani angikuzwanga lokho but undodana ushaye kahle kakhulu hayi mfana hayi umphendulile babzondi lo ngithondile ngimshaya ikhulu ihlomba hayi aphendula yaba babzondi uthi ke noma usuhambile wafesa uyayibona into enjalo uzahlangana izinto nakwamanye amadoda akhona ngifuna ukwatshela ukuthi ze ukhule ube indoda amadoda ngoba egameni lamadoda ngiyanibikelela ngiyindoda yamadoda ngazi inkondlo ngabuveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda ngokwafundisa ukuqonda amadoda ngaphandle kokumbonga egqikayo ngizobe imbonga enamazwi ayizitina akhayo indoda ilwa nezivunguvungu engalweni ibuye ibeka iplate ekhaya ungiphikise manginamanga mkhaya inakekela unkosikazi kusukozwaneni iyazibonela udela ikhanda selidinga itongo hayi indojana ethola isibhaqa emgwaqeni ibuye ekhaya izovulela ngesibhakela ibutongo po mawuyindoda you always think ahead njengoSanlam ngenza njalo ke uyoba indoda Sanlam zewukhulu ubindoda amadoda egameni lamadoda ngiyanibikelela ngiyindoda yamadoda ngazi inkondlo ngabuveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda ngokwafundisa ukuqonda amadoda angizogaba kakhulu ngophuzo olidakayo ngoba khona amadoda aphuzayo ebezenza into eziphumelelayo engakusho ukuthi indoda nendoda ekwenzayo kwayo okubalekile ukuthi yalazi inikayo ingagcini ngokuphuza amabhodlela ashisayo nabandayo kodwa ifruit libe